That's why sathi masakhi ANC waqala wabheka abantu abadala amongst indobana abangalekelela ukwakhi ANC la. That's why sabheka abantu abafana no Comrade uKeni. Wayese union nalosikhathi esebenza kaBhaya. uButke. uButke. Yes. Sabheka bodwa abazolithi branch ANC. Nomfowethu usitha uncanana. Waba unobhala we-ANC ngalosikhathi because inhloso enkulu kwawukuthi i-ANC ayiphile isebenzele abantu bakithi. Even iqala into zobukhansela hayi sasingekho kamkam ukuthi efana nalezo till today abanye bethu abakakazi bafuna ngisho kuyingena into efana naleyo yabo. Because wabheka ukuthi yini ofuna ibe isithombe sethu. That's why ukuthi even uComrade uKeni ohlalo we-AIDS ngalosikhathi but athi masifuna ukuyikhansela le-ANC lokuqala sabheka uComrade uqiniso. Because sasifuna into yokuthi umphakathi awukwazi ukwamukela upholi be-ANC. Umphakathi awukwazi ukuqonda ukuthi labantu esibabekayo hayi ngoba bengenela ukuthi bona bafuna ukuzuza, hayi ngoba bengenela ukubona kukhona into abafuna ukuyakha ngale kwaZulu. Abantu abafuna ukusebenzela umphakathi. I think yona inselele kumele sikhumbuzane yona manje kwi-ANC. Ukuthi so join we-ANC ngoba suthanda sifuna ukusebenzela. Hayi ngoba sifuna ukuzuza ngawo. Hayi ngoba sibheke amathuba kwi-ANC. But secondly sifuna ukuthi uma sakha we-ANC sifuna ukuthi eDassenhoek wonke umuntu owuthandayo u-ANC abe nethuba lokujoyina we-ANC. Abe nethuba lokuyibandakanya kwinhlelo zika-ANC. Angabi ngokwenza kube thina sabaholi esidudulela abantu eceleni. Angabi ngokwenza kube thina sabaholi sithi ayike yabona loya simbona threat ukuthi singamletha kwi-ANC ngoba mengena kwi-ANC uzothatha isikhundla sakhe. I think ilona siko impilo kumele sibe silivuselele kumalungu e-ANC manje eDassenhoek. Ngiye ngabona isimanga yabona sengike iprovince ye-ANC ezusho manje. So bese iprodi bisithumela siqala sicampaign ngo-2019 2016 kwindawo ezihlukene. Ayi yabona uma ufika eDassenhoek ufika kwizone yase Henry Bona kubizwa le ama branch wonke lapha eDesayezansi kubizwa ama volunteer. Ucela uzowa address njengomuntu weprovince. Yabona ufike emhlanganweni umubheka ubuso obubukayo. Makuthiwa ama branch wonke asenrebona lawa awu5 or 6 nama volunteer akhona. Uhluleka ukubona abantu abadala obazwe be-ANC badlule eshumini noma emashumini amabili. Hey madoda. Iyasithusa lonto, iyasithusa. And ngabakela ngathi ay comrade ay understand. Baphosi bani we Kandengezi. Baphosi bani eDassenhoek. Baphi osibani kaSandi. Baphosi bani eClarot. And iqale lapho lonto kakhulukazi leyokuthi siqale sakhe into esifuna yakhiwe yithi ngabantu bethu iphume ukuze ifeze inhloso zethu. And it's something I think uma sifuna ukulungisa i-ANC kufanele siyilungise. Yes. Asivume ukuthi uma ukhuluma wawunorasta eDassenhoek I think usashona umuntu rasta eDassenhoek block A. Yes. Uno Saddam uno Sithanca nana eblock B. Uno Thoko Malinga uno Thula Sizwe eblock C no Menzi yabona uno Thuthuka lana uno Siramu sashona uSiramu Memumlife Thuthuka ungababala oma 7 sebashiya yabo. Uye ngezansi wawazi ukuthi indawo nendawo iarea nearea unalabantu abadala be-ANC and abanye babo basekhona ayida basekho
but iningi labo selithanda ukuhlehla yabo because libona indlela okwenzakala ngayo ngakhona so ke umhlangano weANC usengezoba umhlangano weANC okwenza uyibone wamukelekile ukuyabona ozokwenza ube umuntu ongazokwazi ukuba novo ekutheni umphakathi wakho uthatha uyisa phambili kanjani okwenda uzokuthi ubonakala njenge threat uma ufike emhlanganweni uthi uzolekelela then ke lonto yenza abanye abantu abadala bahlehle kwiANC ngoba thina silesizukulwane esikhule sajoin iANC with no expectation ngihlala ngitshela igengo kumina yabona ngijoin iANC from 1990. I was 16 years old at that stage. Ngilethi branch youth league yokuqala la ewadini. Akakaze emqondweni wami ngakhethe in the next 10-20 years ngifuna ukuba ikhansela. Yes. Or ngifuna ukuba ilunga leParliament. Yabo? In fact iANC yasitshela ukuthi abayebe besambe siyofunda kwasibancane. Wow. Sahamba sayofunda and sahamba saqashwa sasebenza sasebenzela wani organization sasuka ke sasebenzela uhulumeni then ama comrade bese bona wana ukuthi we think with mind we have matured enough ukuthi usungasuka la uyosimela eParliament usungasuka la usungaba umkhulumeli weANC madoda I've been in the PC ANC since 2003 ngisebe kwiPC yeANC kusanoba bunxemalale ohlalo weANC ubese upresident wezwe ngisebe kwiPC yeANC no comrade Sibusiso Ndebele ngohlalo weYouth League sewu-ambassador manje eIndia ngakwiPC yethi ngohlalo weYouth League no comrade uKhabazela uZulu Mkhize oke waba uTG weANC national yabona bonke labantu engibabalayo ngizama ukuthi uma ubheka amazinga ababekuona ngokwempilo but azange zaba nelukuluku lokuthi hayike ngoba sesilana ke siyagijima ke manje sifuna ukubafica sibadlule because we understood ukuthi iANC inegaba different generations abeyiholi iANC and abeba umnyombo ukuyilekelela iANC ikhulu that's why even at Dassenhoek uma soqala iANC saqinisekisa lokho ukuthi kukhona igeneration engaphambi kwethu kumele sikwamukele lokho ukuthi engaphambi kwethu ophefeni othuthuka oKK oqiniso obani we to accept lokho yes even kuyithina esaqala savuza leli iANC bese esikoleni bona but we understood ukuthi eDassenhoek ngeke uyiclaim iauthority of being a leader kukhona bona phambi kwakho that's why thina sakhi youth league isabayeka bakhi iANC bona yabo so there is something I think ikusafanele sikhumbuza yona sama comrade ngesikhathi samanje ngoba kwesinye isikhathi ama comrade abeyayididanisa leyonto but okunye ngikubona kubalekile ukuvuselela isiko impilo lokufundisana ngepolitiki yeANC sibaningi sithi siyiANC manje sibaningi sithi sama volunteer eANC sibaningi sithi sabaholi beANC but asiqondi iANC ukuthi ihamba kanjani ukuthi imeleni iANC ihloseni iANC the basics khona uABC yabona thina masifika la kaANC kufundiswa ngoABC weANC uma uyimember yeANC kuyomela uyazi freedom charter ukuthi isho ukuthini umilunga the basic documents yeANC kuyomela usazi strategy and tactic document seANC kuyomela uyiqonde iconstitution yeANC those are the basic documents zokuthi uyazi iANC uyiqonde yini iANC imeleni ihloseni from there uzoqala ukuqhubekeke uye phambili ke amakomanisi azokufundisa nangoMarx exactly konke lokho ke isigaba esilandelayo leso sokukhulisa izinga lepolitiki yes and there is something eleka kulesikhathi samanje and because of that lek ugcina uba nama comrade angajoin iANC kepha join Nhlakanipho Ntombela aqala oyiANC
That's why uzoba nama-corridor la khona uNhlakanipho umedinwa eduba i-ANC nawo ayidubi i-ANC because ajoyine umuntu alandela umuntu not ANC awalandeli organization. There is something engifila ukuthi sisanenselelo thina esibadala ukulekelela kona ukuyilungisa. Hayi Dassenhoek kuphela, I think across eThekwini region. Uma ubheka into ezenzakala ziyakutshela la ukuthi unabantu abaningi manje abajoyine i-ANC hayi ngoba bejoyine i-ANC but ngoba belandela abantu. And ungakulungisile lokho i-ANC ayizokwazi ukuzinza. Yabona ngithuke isimanga ngisemsebenzini ngiza kuthiwa ngasekhaya kune-ATM. Yabo khona senseni lapha kune-ATM yabona. Ngithi yini ATM ifuna ne-ATM ngisho inkathi ihlulekile la. Inkatha lana iyangena ithi uzama ukufaka ngisho abantu abahloniphekile abanye bomphakathi ayizange yaba yilutho yabo. So mase kuzovumbuka i-ATM kukona konke pho uvumbuka o-EFF then isho kona ukuthi kukhona la avulekile uphunyuke khona unamaluphola avulekile uthini esabaholi ngaleso sikhathi and the sooner sik-admit lokho singafuni ukuphakama ngoba nansi into esishaya kakhulu emakhonto amaningi one sanikwa irresponsibility yokuleader i-ANC siyaphakama. Wow, siyibona sibakhulu ngaphezulu kwabantu esibalidayo but wese siyibona sibakhulu even ngaphezulu kwe-ANC ekunike that response. Ukhohle ukuthi if i-ANC ibingekho ngaba ulona ikhansela le-ANC ngabe ugibela itekisi uye efemini or uyidrivela imoto yakho uye emsebenzini ngaba unazo lesikhundla lesi onaso emphakathini. Yes, so lesikhundla onaso usubolekiwe i-ANC. I'm a member of parliament right now, but the ANC can decide ngo-2024 ukuthi ayi siyabonga. We have done enough sesifuna abanye abantu. Yes. Angikwazi ukuyidinelwa i-ANC ngalokho because angi-applyanga ukuba ilunga leparlament. Izandla zamabranch ezaphakamisa igama lami. And I can't be angry uma engasaphakami futhi. Ngize ngiduba ukuthi ake i-ANC sekuyena. Izinto engithi ziyinselele kumele sizame ukusebenza siyilungisa. Ngoba masingayilungisanga le ANC izoshabalala ezandleni zethu. Yabo ngizobheka izinselele ezikhona manje. Into ebezenzeka the last few days ngo former president. Ziyakutshela ukuthi i-ANC inenselele ngani, but I'm happy ukuthi i-NEC ehlalile izolo ikwazi ukusinika umkhomandlela okucacile ukuthi i-ANC isayodwa, i-ANC ayibandlululi ngokwebala, i-ANC ayiqhakambisi ubuntu bakho ngumZulu ngumXhosa ngiyini. I-ANC ithi umaZulu umaXhosa bese uhlanganana. And there is something oqala uyibone manje kuyinselele ebhekene nanonxamalalo nabantu abazofuna ukusupport unxamalala ngaphezulu kokusupport i-ANC. Abazofuna ukuphikisana ne-ANC uma kuneyinqumo ezibekayo uma ukuthi ubona bafila ukuthi asihambisane naloko abakucabangayo. Iyona inselele enkulu ebhekene ne-ANC isikhathi sikusona. Ngese isikhathi sikusona. Hey, hayi washaya mfoko Ntombela. Uyezwela ke mbukeli ke lapha ekhaya. Sihleli la e-studio i-DMT kaMkhize. Kulolu hlelo lweDassenhoek What 14 Galaxy TV sihleli nomahlobo umfoko Ntombela i-leader ye-ANC nophinda abo spokesperson ku-ANC la kwaZulu Natal. Namhlanje sithe simbize ngokwe-ward njalo sithole nomlando ukuthi masikhuluma ngomahlobo sikhuluma ngobani. Ngoba mhlambe kwesinye isikhathi babamahlobo abantu abaningi mabekubona lapha kuma TV bathi hawu ubabamahlobo siyezwe nje kuthiwa ubabamahlobo kodwa asimazi uhlalaphi ikakhulukazi le generation ekhulayo. Omunye emetshela omunye ukuthi wala iDassenhoek omunye aphike. Namhlanje ke sithe simlandeke ukuze namhlanje abantu abaningi bazibonele bona ukuthi uma kukhulunywa ngeleadership ka-ANC mhlambe kwenzeka ubona mhlambe abahola sebephezulu lapha ya basuka khona la ewadini. Esithemba ukuthi ke mawungena ke kuleli page
uzokwazi ukuthi ukhophe upaste then uphinde futhi udlulisele nakwabanye njalo njalo bakwazi ukuthola information nokusizakala. Sisaqhubeka la babu mahlobo, kunento ebengifisa futhi ukuthi ngiyibuze la kuwe as leadership ukuthi mhlambe kulento le yokukhethwa kobuholi mhlambe njoba siya kuma ward councillor siye sibe nalento yonga understand ukuthi mhlambe mawumuholi olid umphakathi endaweni for lezi zinto zokukhethwa ikuphi kufanele kwenzeke and mhlambe mase kwenzekile wena as umholi ikuphi okulindelwa abantu ukuthi kwenzeke emveni kokuba bekuphakamisile mhlambe khona yini ongakwazi ukusiluleka kona ngalento njengoba sibhekene nalento yama ward councillor ngoba siya kulento manje yama ward councillor engicabanga ukuthi iqake not ward 14 kuphela mhlambe iqake indawo eziningi sokuthi mhlambe abantu ma kufanele kuthiwa kuzokhethwa kube khona ungavumelani mhlambe kuphi ongasiluleka kona mhlambe as ward 14 ngalokho. Yabona iANC ithatha isinqumo kulonyaka sokuthi asulishintshe uhlelo esikhetha ngalama councillor. Wasifundile from experience ka 2016 experience ka 2012. That's why iANC manje isigaba sokhetha iCouncil cishe amigaba cishe eyintathu. If not igaba ezu4. Yes. Isigaba sokuqala soba ukuthi amalungu eANC emhlanganweni amalungu eANC ovuleleke kona wonke amalungu eANC ukuthi aweza uzophakamisa ukungena namagama abantu abane ababonisa bangamela ukhetho endaweni abakuyona babavotele bavumelana ngabo babe u4. Yes. Uma besuka lapho kuzomela leyo ANC ibizo umhlangano womphakathi. Umhlangano womphakathi keke kubiza kabili. Ayizobabizela bonke la ebheke kuhle hall noma uhamba icembe ngecembe ngokuhlukana kwazo. Yes. Kulo umhlangano womphakathi uyacacisa umhlangano obizwe iANC. Kuze kungadideki umuntu wenkatha noma weATM azoba ingxenye yayo. Yes. Umhlangano weANC izothula namba abantu abawu4 ebaphakamisile onke bangamela ukhetho. Bese ezumphakathi ninikwe ithuba lokubabuza imibuzo. Kungagcini kwamalungu eANC nje kuphela awu310 afuna ukukhethela abantu beward aba more than 10,000 into ngabamele uzovimbela into ama independent. Ukuthi umphakathi musubabuzela into imibuzo abangabe bafuna abantu umphakathi unelunga lokuthi ayazi siyezwa iANC ninhlangano esithandayo niphakamiseni Nhlakanipho naphakamisa umbongeni naphakamisa uthuthuka but thina ayicha sifuna uKK. Umphakathi usho yala ukwazi ukuvimba. Kumele unike ilungelo umvotela uKK umvotela so usunabantu abawu5. Yes. Isigaba sesingakho sesibili leso. Yes. Then isigaba sesithathu ilapho usuke umhlangano usuyabuyela ke emphakathini futhi. Sebeyovotela ke kulabantu abawu5 umphakathi ohlala endaweni. Uvota nge-secret ballot futhi. Oh yeah. Fana uprepare ama-secret ballot. Kuthene either uzobhala amagama abantu noma uzonika umuntu iphepha abhala igama lokuthi amfunayo aliphonse ebooks. So umsugaba sesithathu akusekuba yilo mhlangano obizela abantu khona ukuthi nje ngosuku oluthile ngesonto usuka ngo9 ekseni zonke izikhungo zokuvota endaweni obezivuliwe kuzivalwe ngo5 ntambama. Ufika ubhalisa igama lomuntu omfuna ukumvotela uphonse eboxini uhambe goduke ekhaya uqhubeka nomsebenzi wakho. Kusala iBEC nalama comrade aphakanyisiwe ngoba phela wona azobethumela abantu abazobe bamela ukubheka ukuthi lolu hlelo luhamba kahle yini. Yes. Ukuthi babheke lelo hlelo lokuvota uthi ke uma uphuma umphumela lapho umuntu okhethwe lapho ke yena ke iCouncil elimeli iANC.